This is number 10 Shop I channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 3, Polokwane City. North Puti Ujan. Ngiyabonga mfowethu. Siyaphila man. How do you feel about the game today? Igame namhlanje iPolokwane City ihlulekele. Yeah. And thina besingazanga la sizosupporta iPirates iPolokwane City besobuka ibhola. Ngithanda ibhola nina. Besobuka ibhola phela. Nazo. Kodwa nilibonile ibhola benifuna ukubuka. Asibukile mfowethu. Polokwane City ihlulekele mfowethu. Ugoalkeeper wabo wenze ama-mistake amaningi kakhulu. So into sicabanga ukuthi bazofunda kuma-mistake wabo. But thina sengathi amakhosi sicela ukuthi amabhakane angasicindezeli kakhulu angasicindezeli. Sicela ukuthi kumele nidlale nani niziwinele nani. Lento esenze namhlanje kubo sicela baye eThekwini kusasa. Bangasapoti ibhola. Abanisupporte nabo. Bangasapoti ibhola kuphela naye Soweto kuphela. Abahambe eThekwini. Aqalisitela eThekwini. Not Orlando kuphela. Hayi bakuze bakulalela bazoya ngempela. Nawe ngomhla ka 5 October MTN 8. Abahambe bangasapoti ibhola eThekwini. Not Orlando kuphela. No, yabakakhulu futhi.